Yonke lento bafethu icala ngebhavu Sunday. Ibhavu Sunday siphuze sikhohlwe nanokuthi Monday riyamberekweni siya emsebenzini. Sithi masifika emsebenzini kusebenze kungasebenzeli ikhanda lizule. Uthi coffee kungayenzi lutho. Ubone kahle ukuthi no isolution ukuthi uphuze lebo iphuza kubhavu Sunday. Uthi uyayidodloza nayo ithi ukusebenza kancane phinde ikudake ikubuyisele kwayizolo ivuse bayizolo njengoba sihlezi sisho ukuthi kuvuse bayizolo. Guys kunalomuthi esiwuthulela umkhulu Ndaba Ezitha njengoba sihlezi asizela nama lifetime solution guys iBhabhalazi Pro. Guys lo muthi lo uyasiza kakhulu ufika emsebenzini somqemane kube ngathi wena yonke le weekend enkulu wena bozihlelele awuphuzanga or nje ufika umqemane ubuso bukhanya siyakwazi mos ukuthi umuntu makane bhabhalazi ebusweni kuba muncu kuba ngathi akagezanga noma nje kuba nenkinga nje ngobuso bakhe kodwa mawuzosebenzisa lo muthi lo iBhabhalazi Pro guys uyasiza lo muthi uvela uthetha wonke uthele komishini noma uthela kuphi uthela amanzi bese uyawuphuza kanjalo ke guys inkinga zakho zasolveka ufika emsebenzini umqemane bazomangala ukuthi kule weekend engaka lo bekangaphuzi thina sinjena kenzakalani kanti no uyazi wena ukuthi by your side uphethe umkhulu Ndaba Ezitha ohleza nesicazululo for yonke inkinga esisobhekana nayo guys la emhlabeni asithemeni umkhulu Ndaba Ezitha sesibheke kuye phela manje ukuthi nanoma yiphi inkinga esihlangabezana nayo sizothi kuye mkhulu Ndaba Ezitha sebenzisani iBhabhalazi Pro guys iyasiza kakhulu. Okunye sasikhohliwe guys ukushipha kwayo i25 rand nje kuphela.